ama-student ahlanganisa ke yonke indawo. Ngibala wena Mangosuthu, ngibala wena DUT, ngibala wena Howard, ngibala wena ngibale wena Ngoye. Wonke lama university akhona, they are all doing the same thing. Futhi nengane zakhona sezeza adapt the same thing. Uyabona amantombazane ongifakazela ngoba ama-student amantombazane iwona kakhulu engiwazi ukuthi iwona enza lezi zinto kakhulu. Uyabona ngixolisa uma ngingasibalanga isikole sakho, kuyobe kusho isikole sakho asikho ey'ntweni noma kumele urelocate uye university uphume lezofunda kusona. Uyabona wonke ama-student ayongifakazela. Yabona amantombazane yabona kodwa ngicela wonke ngiyazi ama-student ongifakazela. Ngabe unamanga mayesho umuntu eresi yakhe awekho ama-noodles. Ayadliwa ama-noodles kumaresi. Kuba ama-noodles ayakhuluma, ngabe nawo nesiqubulo sawo, ane-campaign nawo. Athi student must fall. Because ayadliwa uma ungayidla ama-noodles eresi ngabe unamanga. Ama-noodles ayavelelwa. Uyabona ngabe nawo asane-campaign. Ngabe agijima emgaqweni. Ngabe sephakathi eParliament as Madam Speaker, no, student must fall. Ngeke ngane zami ayekela ama-noodles. Ake ningene ney'ntweni. Yavelela ama-noodles. Ayikho iflavor. Abanye bazonke ama-flavor baze bawaphuphe ngishobelele. Umuntu lelo naye uphupha ama-noodles. Uthi hayi, give me le barbecue. Ngithi yini leyo? Kanti uphupha ama-noodles. Student akhala ama-noodles athi you guys must fall.